Ingane zakwethu ma-Afrika mahle sizwe simpisholo banguna bahle. Le ncwadi ke engikhuluma ngayo manje ibheke ngqo kulabantu laba abathi bona basindisiwe. Ibheke ngqo hayi kuwo wonke amaKristu, kodwa ibheke kulamaKristu la afana noEnigma abathi bona basindisiwe, nalabo abavumelana noEnigma abathi wonke amaKristu aya esihogweni ngaphandle kwamaKristu asindisiwe. Le ncwadi engiyivulile ibheke kulabo bantu labo. Ngicela nizwisise kahle, nizobe senibona ke nina ukuthi lo Enigma lo olokethu usindisiwe kahle kahle ukhuluma iqiniso yini noma ungumqambi manga. Incwadi engiyivulile uIsaiah 43 ivesi verse 11. Isaiah 43 verse 11. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Nayizwa kahle. So laba bathi uJesu uwumsindisi, uNkulunkulu ukhuluma nabo namhlanje uyanitshela ukuthi nihlale nazi. Qhubekani nje lokho nithi nina uJesu umsindisi. Ngiyaphinda futhi, uJesu umsangano owakhandwa amaRoma awuletha la kithi ukuthi siphambane noNkulunkulu, sikhonze abanye onkulunkulu, sikhonze yena lo Jesu abamkhandile ongakaze abe khona emhlabeni. Ngiyaphinda, uJesu akakaze abe khona emhlabeni. Ngiyaphinda, uYeshua lo enimbiza ngoJesu akakaze afundise ngenkolo yobuKristu. uYeshua lo enimbiza ngoJesu akakaze afundise ngenkolo yobuKristu, kodwa embhalweni siyathola ukuthi wafundisa ngobunye bukaNkulunkulu. Marko 12 verse 28 and 29, la uYeshua efundisa ngobunye bukaNkulunkulu, kodwa akakaze afundise ngobuthathu bukaNkulunkulu noma ngobuKristu. Akakaze. Inkonzo noma inkolo yobuKristu ize namaRoma Katolika. Gugula uthi Jesus Seminar uzobona ngo325 AC kwakuhlangene abafundisi bamaRoma nabamaKristu nabamaJuda behlangene bephusha lenkolo yobuKristu phambili, lenkolo yobuthathu bukaNkulunkulu. Babe u2008 abantu ababehlangene lapho bedingida indaba yokuthi umuntu omnyama bangamqabanisa kanjani noNkulunkulu, aphume ukukhonzeni uNkulunkulu akhonze abanye onkulunkulu, bese ayaqala manje abe nosizi, aphile ngosizi, abe nezinkinga. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Ngimemezele, ngisindisile, ngizwisisile. Kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yebo, ningofakazi bami, usho uJehova. Mina nginguNkulunkulu. Niyamuza uNkulunkulu uthini? Akekho omunye umsindisi ngaphandle kwakhe. Ngakho ke lo Jesu nithi nina uwumsindisi, ningabaqambi manga ngoba uNkulunkulu uyanitshela ukuthi akekho omunye umsindisi ngaphandle kwakhe. Isaiah 43 from verse 11. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Mawiqala lapha ku10 ithi ningofakazi bami, usho uJehova, nenceku yami engiyikhethileyo ukuba nazi, ningethembe, niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu. Nangasemuva kwami akayikubakho khona. Nangasemva kwami akayikuba khona omunye uNkulunkulu. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Ngimemezele, ngisindisile, ngizwisisile. Kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yebo, ningofakazi bami, usho uJehova. Mina nginguNkulunkulu. Lo nkulunkulu ke lo nina nimbiza ngoJesu enimkhonzayo namhlanje, nina enithi nisindisiwe. Le ncwadi kaIsaiah iyabonisa ukuthi ningabaqambi manga.
nikhohlisa abantu, nidukisa abantu. Akekho omunye umsindisi okwazi ukusindisa ngaphandle kukaNkulunkulu owadala uJesu. Wadala into zonke, wadala umhlaba, wadala yonke into ongayicabanga ngaphandle kwakhe, iyindalo. Qhubekani-ke nina-ke nithi nisindiswe uJesu, into engakazi ibe khona emhlabeni. Vula uLuka 16 verse 19 uzwe ukuthi kwenzakalani ethuneni ngomuntu ongalaleli, ofana nani nina enithi nisindisiwe, ofana nani nina enithi ningamaKristu, ofana nani nina enithi ningamaNazaretha, ofana nani nina enithi ningamaRoma, ofana nani nina enithi nikhonza amadlozi, ofana nani nina nikhonza inyoka, ofana nani nina nithakathayo, ofana nani nina nisebenza ngabalozi, ofana nani nina zinyanga, ofana nani nina zangoma. Zwanini ukuthi uNkulunkulu uthini ngani. Deuteronomy 18 from verse 9 wehle nayo uzothola ukuthi uNkulunkulu uthini ngabantu abanabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.